kamnandi egazini nasemphefumulweni. Ngiphuma phambi kwesihlalo bantwana benkosi. Ngiphefumulelwe yilo moya wasezulwini esizokhonga lapha kwathembelizayo. Amen. Sengathi ubuso bukaShembe bantwana benkosi bungasenza sonke isichakhambe. Ngoba iyona ndaba enkulu esihlangene ngayo leyo yokuthi sikhonga uShembe unyazi lwezulu kabonga uNkulunkulu. Ingoma amakhulu ayisana nanye eshabelweni zamaNazaretha. Lawo mavesi uNkulunkulu angiphizwe elilodwa lokuthi umuntu nomuntu olapha abantwana benkosi abone ukuthi isigawu sisishalela kanjani. Inkosi izalobusa
uyongibambela ingoma 130 uvula uverse 4 usisihlabelelo samaNazaretha uyofunda u77 ivesi lokuqala nelesibili nelesithathu encwadini engcwele uyobamba uJohane ka15 ubamba u14 uthathe uHebheru 11 uyithathe evesi kokeli Sanibona makholwa. Sanibona bathethwa. Nazitsha ezinhle. Nina zitshe ezinhle. Zokuphatha leli lizwi. Ngoba nina niphethe izwi likaShembe ingakho sithi sanibona bathethwa. Zisinde zonke izizwe. Ngoba kunomuntu lapha noma sizokwenza umsebenzi kodwa ufuna ukuzobona amaNazaretha ngoba ezofuna ukusinda. Kubeka 77. Iliphi verse 1 2 3 Sanibona zihlobo zethu. Sanibona bathethwa. Inkosi ibusise. Sengathi uShembe owunyazi wezulu ngeze ukuthi silapha namhlanje kwathembelizayo bese khipha isibusiso umsebenzi esizowenza ube mkhulu kube ngowakhe. Ukuthula ukuvela enkosini. Ngiyawuthatha impopho wamthatha wakho mfana. Ukuthula engiza nakho abantwana benkosi okuvela uShembe kade ngimbona ngolwesine usuku lonke indlondlomsa inyathela ngilokumoyizela kancane ngithi ayiyotshela abathethwa ukuthi kade nginoShembe. Ya kube phezweni kodwa ukuthula okufuna uShembe ukuthi abantu masebehlangene bakhokheli benkosi asezizinto ezinhle nokuthula. Ya kodwa mina ngedwa kodwa khona inkinga yimi ngedwa engisuka kwahlabisa namhlanje ngila ngoba ngibizwa ngomthetho nje. Ngivela ku Kodwa ngisuka kude phesha kwemfolozi phesha kwesiqiwi. Ngithunyiwe inkosi. Ngithunywa uShembe phakathi kwenu. Phakathi kwenu. Ya sanibona zihlobo bathethwa. Inkosi nibusise. Sengathi uShembe ngasibusise yeke baba sini. Malusi. Joha 15 ivesi ngeleka 40 wenze kahle umvakelo waguqa lapha eduze kwa ukuze mase ngigijima uwe bonakala thiyami iminyaka isemisha eyakho isithe ukuthi Malusi ngibone indaba ezitha uma ngifika kulelizwe uphephezela iflag elibomvu. Iflag elibomvu eqala kuthwala abantu phephezela okuyiflag lempi. Kodwa iflag yempi esiyiphethe namhlanje lokusebenzela uShembe. Iflag elihle lokwenza ukuthi uShembe asibonde silapha. Futhi sibusisekile indaba ezitha ngokuthi sibe nawe lapha ngoba uNkulunkulu uzobonda sizenzele nje. Kodwa sineso lo mnikazi wenhlabathi akabonga uNkulunkulu. Khuluma. John 15 verse 14
nizihlobo zami. Mina ngingowajele isibongo. Sengibona nomthetho nje wangihlenda eKenani. Wangifulela indawo ngakha kahle. Yabona thamizela kwamthetho liyangithanda. NgoJanuwari. Ngingowajele isibongo kodwa ngoba ngilapha ngizalwe emgazini okusho ukuthi ngenzeka ukuthi khona umuntu okwantshangase lapha endlini. Abasemgazini bazalwa kwangema okusho ukuthi khona umuntu okwangema lapha endlini. Ngibona nomkhulu wami ke kufanele ngikhulume kahle nangu uNguni. Kufanele ngiyiphathe kahle. Kukhona nabantu bakwaMnguni lapha emndini. Kodwa ngithi ngilapha nina nizihlobo zami ngomthetho. Uma nenza lokho enginiyala ngakho. Kodwa izwe ngiliphethe kaShembe lokuthi sizoshanela kwaThembelizayo isiyalo leso esivela kuShembe asenzelwe siyobe sihlobene masinjalo. Angisasho ukuthi nizinceku. uShembe ke akanazi inceku. Kwathi unezihlobo zakhe. Sonke ngoba siguqe lapha sizihlobo kaShembe. Inceku uma ikwazi okwenziwa inkosi yayo. Kodwa ngithe nizihlobo ngokuba nginazisile konke engikuzwileyo kubaba. Ke babisile. Weno fanele Hebrew 11 verse. Bantwana benkosi ngilapha ngiyakakama ngoba ngizonikela awuthi ngiveze namele imali engizweni yahlupha lento mfangelo wenkosi nansi imali ngizonikela. Amen. Ngizonikela bakhopheli nansi imali. Angithi nami ngineyinhlupho emzini kababa. Uma ngifika ngizonikela kwaThembelizayo kungenzeka ukuthi ingilosi yale nhlupho ihlezi lapha kwaThembelizayo. Manje kufanele ukuthi umuntu bese eguqe lapha bese ekhuluma ekhaya nje angakhuluma ukuthi sizokwenzani lapha ekhaya. Futhi kuzoqala mina ngizolandela undaba ezitho nginikele. Uma undaba ezitho beka 1000 na ngizobeka 2000. Angazi indaba ezitho noma ufithi kokwanele. Kodwa bagqoqa bakaNkulunkulu ngifisa sifa singene umoya othi thina esigotshiweyo ake sikhombe indlela. Ake singasho ukuthi abantwana benkosi wozani ngamandla ubaqhuba abantu phambi kwakho bese uthi ayise ngiyokhipha isibusiso. Hawu owakho umsebenzi uzohamba nini wona? Ngifisa singene umoya maNazaretha wokuthi uma ngabe kunikelwa ake kuhamba bagqoqa phambili. Ukuze abantu esibaholayo bezobona ukuthi kuleli bandla kuyasetshenzwa kudlalwa kuleli bandla. Uma uzolala kuleli bandla nezinto zakho izolala. Namhlanje siwaThembelizayo sithemba uNkulunkulu ozayo unyazi phezulu ukuthi uyeza kuleli izwe sizokhanda lelo themba. Kodwa sazi sikhuluma siyazi asazi ukuthi inkosi izokuthini. Kungenzeka inkosi ingangena lapha kusasa. Kungenzeka ingangena lapha ngesonto elizayo. Asazi sibeka ithemba liyeza ithemba lethu ngoba uNkulunkulu. Funda baba. Hebrew 11 verse 1. Ukukholwa. Siyakholwa thina ngoba. Ukwethemba okubhekwa. Sithembile sibheke ukuthi ngelinye ilanga khona iconvoice yokuqhamuka ngapha. Ukubona okungabonwa. Ke babisindi. Uyabona singavala amehlo sonke lapha endlini. Sonke sivala amehlo. Bese ngithi ngemqondo asibuke ngapha. Ogama khona uJob. Uzobona omunye uzobona imoto emnyama ihola phambili. Omunye uzobona imoto emhlophe ihola phambili. Bese bakhona into eyodwa ephephezelayo emhlophe esho ukuthi uShembe usengene ezona ngomthetho. Nansi into sizoyikhulekela lapha endlini bantwana benkosi. Kodwa umuntu mangabe lapha endlini kufuneka ivule inhliziyo yakhe. Amen. Kufuneka ivule inhliziyo yakhe uthi unikela uthi Jehova ungayibheke ngizenazo kuwe Nkosi nami zingijabhisile kodwa ngizocela Nkosi ukuthi ungigeze ngabo uNkulunkulu. Amen. Amen. Ukhuluma inkosi yamaNazaretha inkosi yesithathu lelibandla inyanga yezulu. Ithi inyanga yezulu uNkulunkulu wasekuphakameni inkosi ilanga yayikwazi ukubona umuntu onomoya kaNkulunkulu nonezinto ezinkulu. Sengathi uShembe ngakwazi ukusiveza phambi kwakhe sinomoya wakhe akabonga uNkulunkulu.
ithi ngelinye ilanga inkosi yasePhakameni kwake kwathi sisentabazwe sisengabafana sisakhula uthi sathi siphuma sithunywe esitolo wayesembiza ngegama wathi wena sibanibani uyabo sizonede sithele ngale uzokhuzulwa yitshe njengoba ungayifakile icathulo uzokhuzulwa yitshe wayesethawu umnewethu ukwazi kanjani lokho wasetasamba bathi babesithela angazi usebukani esihlahleni wayesekukhahleli itshe wosuhlepha ukubhoza wathi lalela njengoba ukhahlela itshe nje uma sibuya uzokhahlela elinye Malusi nalento sobeso uzokhathelelini utawu lamantabe kwenkwena uthi bahambe uhamba uyathuluka lababhekele uma sebebuya usebona inyoni enhle esihlahleni uthi uyayibona lenyoni ngesikhathi ebona lenyoni wakhathelela inyitshi uthi uma sebefika ekhaya uthi hayi wena uma wehlelwa yinto ngaso sonke isikhathi iyokwehlela kabili into enhle kuwe izokwenzeka kabili nangaphezu kwalokho nembi izokwenzeka kabili uthi ngelinye ilanga ngizothiwa inkosi yangibiza ngihlezi lapha engayizivele uthi ngizothiwa inkosi yangibiza ePhakameni ngiphikelele ePhakameni uthi mayefika afika mbize ngegama athi yakhumbula lo liyadaba lomanje ololenzeke entabazi uthi ke uzophinda lenzeke abantu wena bazokuzonda kabili kodwa enye inkinga khona abantu bazokukhanda ngaphezulu kokubili njengoba ubona umuso osebuhleni ungaka abantwana benkosi ngelinye ilanga ngenzela wazi ukuthi uma uphambi kwesitalo wehlelwa izinto futhi uma usebenzela ushembe mvangeli uthola uba nenkinga nyana bese bethi muphi ushembe wakhe noma bese bekuzonda bakuzonde ngempela bakuzondisise ngelinye ilanga ngibanjwa ukugula nje ukuthi ngwaphela lento diyakoba kodwa ngizothi impampalazi nje ngoba ezinye indaba ukuthi uthi uyayikhuluma ubesiyise sokuthi wathi ufundisa utshela kwamthetho ukubese kwanenkinga ngelinye ilanga ngibanjwa ukugula ngiyangena lapha esibhedlela eBay sengidaba abathinte lapha ebuhleni bayithinta insizwa iya enkosini ifika lensizwa ithi baba umfundisi utshela usesibhedlela use-ICU ungenile kuvutha ikhanda liyabila ithi inkosi hayi uzophuma nimtshela uma ephuma eze straight la kimi ngiyamfuna bantwana benkosi ukusebenzela ushembe kunzima bashumayeli sengathi uNkulunkulu engasipha umoya wokuthi siguqe kahle phambi kwabantu sibe nesineke ukuze uNkulunkulu ngoba bayofika mnguni ulele phansi bafike bathi sithandazele ulele phansi uma ngabe ngiyavuka ngigqunywe yonke indawo la ngivuka umbhedo wami sekunabantu inqwaba lapha abanye abasebenza ekitchen abasebenza kuphi ngitshela mvangeli ukuthi bazongithandazela bathi sizwile kulo mfundisi kaShembe la ICU sizobika sishusho umphathi lapha ekitchen akasiphethe la hawu ngithanda ngivakashelwa amaNazaretha azongipha umthandazo athi mfundisi vula amehlo sifuna ukubika usibike lesitalenti sizwa umphathi lapha ekitchen ngoba ngigula nginjena nje imuphi lo mphathi esengizothandaza hayi asishiye lo ndaba uma ngifika phambi kwesitalo zithi isitalo sasezulwini wemfundisi baba uma ubheka wena wagcobeka kanjani ngithi nami baba kangazi ithi kufanele ungazi wena izinto ezizokwehlela ayilingani nezabantu bonke wena umuzwa kuthiwa kuyanikelwa unganikeli ngemali encane ngoba wena into mekwehlela izokwehlela ibe nkulu noma ngabe inhle noma ngabe imbi unganikeli ngemali encane inkosi ibusise hamba ubaba ngizothi mina uzokhuluma ngokugula kwami ungitshele enye into nje ehlukile uyazi kungenzeka ukuthi ulapha kunezinto nje ezikuphambanelayo mhlawumbe kungenzeka ukuthi unikela ngemali encane
futhi kungenzeka ukuthi ngempela uyayisefa imali esikhwameni ngaphambi kokunikela. Kanti uShembe kunezinto zakho nje ayibambile wena unikela ngemali encane. Ngehlelo isimanga ngelila ngathi ngikhuluma ngo-10 ukuthi angiyeke leyo 10. Baba ngingumntwana wakho umprofeti kwelinye izwe lakhe phezulu kolwandle. Mayefika lo mprofeti uthi ngithunywa uNkulunkulu uthi angizonigeza. Ngifisa wonke umuntu kusasa agqoke kahle njengoba sifaka iNazaretha emihle nje uShembe uzosigeza ngabonga uNkulunkulu. Ithi ngifisa wonke umuntu agqoke kahle bese sehlela ngalo lwandle. Umuntu nomuntu aphathe isitsha sakhe sokhamanzi engizomgeza ngawo. Uyabona njengoba silapha nje. uNkulunkulu kunikile isitsha kuze ukuthi umlomo waleso sitsha ubhekise ngakubo. Bese behla abantu befika ngalo lwandle. Uma ngabe befika abakhokheli bakaNkulunkulu bafica ulwandle kade lunolaka ebusuku lwakhipha izinhlanzi ezinhle ezifresh ezigcwele ngaphandle base bebonisana ukuthi hayi uyabona lo muntu uyaprofeta lo mprofeti kahle kahle besilethe kulezi inhlanzi ukuthi bengekalibeke ngemahhala. Base bewayeka amanzi base bedumela izinhlanzi bayifaka emabhakethini bayifaka ey'ndishini bawathwala baphikelela nawo ekhaya. Uma befika bafika bayigama iy'ndishi bayibeka mprofethi sesibuyile. Nibuya nani? Sibuya ney'nhlanzi apha amanzi. Uyabona njengoba silapha nje sizofuna amanzi okuyihlambulula. Kodwa manje kunamanzi umuntu ophethe iy'nyathi ey'ntathu kodwa uzogcina seshiye ezimbili. Lena yodwa sebuyela nemuva akusesiyo manje sekuyinhlanzi leyo. Uthi umprofeti bengithuma ukuthi niyofuna amanzi okunigeza nafike nabona iy'nhlanzi nayithatha iy'nhlanzi. Silapho abakhokheli kukhona abahlele emva kwenu abanibuka iminqwazi uthi hawu loya wawufakwe ephakameni lwamnqwazi akakawushintshi namanjeni usethatha inhlanzi lompuyeka amanzi. Afike athi hawu lo mkhelo ofaka umfundisi ekhuluma kangaka unawo nje amaqubu usuthatha inhlanzi oyeka amanzi. Athi hawu le ngubo kamvangeli endala lela sisasembeka usuthatha inhlanzi oyeka amanzi. Kodwa masilapha ke singabukani zonke lezo zinto wonke umuntu angabamba umnikelo wakhe ngesandla athi Shembe engabe ngoba ngilapho kaThembelizayo uyangibona yini Shembe ngiyafisa ukuthi lezi zindaba ziqhakaze kodwa izoqhakaza ngale mali esephaketheni kimi. Sinami
lokhu qine bantwana benkosi akekho ngcwele nawe futhi nje uhlezi lapho phansi nje awukho ngcwele kodwa into esizoyifuna kwethu kwathembelisa ubungcwele ukuze uNkulunkulu agqobe kulezi intaba ake sihlanganyele ngalokhu ubungcwele sishanela amabala umyeni akafika akabonga uNkulunkulu bekuyilawo mazwi bantwana benkosi uShemba bengiphe wona ngiyawacelela indawo ezinhlizweni zenu inkosi ubusisa